Nasi isiprofetho esiqonde ngqo Okhosini FM. Kuthiwa ngisho ukuthi Okhosini FM usazofiwa unyaka nonyaka. Usazophuma umphefumulo unyaka nonyaka. Usazongcwatshwa unyaka nonyaka. Isizathu salokho ningilalele kahle. Angizili ukuzofuna ama followers, ngikhuluma into eserious, ngikhuluma nento engitshenwa yona noma nento engitshenwe yona. Kuthiwa angisho ngoba ngibona kunomuntu kwi-management ohamba ayolanda isithwalo, kodwa mayelanda isithwalo ulanda isithwalo sento usengazathi kuvusa umuntu, wayeselo umuntu ephendula isilwane. Wayese ethatha lento wahamba wayifaka phakathi emsakazweni. Kune passage enkulu la kudlula khona wonke umuntu. Wafika lento wayifaka lapho. Uma ifaka lento lapho into eyenzakalayo kwakumele ukuthi ke inqubomgomo yalesilwane sasilandiwe bekumele ukuthi unyaka nonyaka kumele Ukhozi FM kube sengazathi kuhlela umcimbi, kwenza umcimbi okuzohlatshwa khona inkomo ukuchitheka igazi, kube sengathi kwenza umcimbi nje kanti cha kuhlatshelwa lesi silwane. So njengamanje lo muntu owalanda lento akasekho kwi-management. Into eyenzakalayo ke njengamanje lesi silwane sesiqala siyayihlabela sona ngaphakathi emsakazweni, sithathela abantu esibafunayo siyayihlabela sona. Kuthiwa ngisho ukuthi lento yokushonwa kwaSokhosini FM angeke ize iphele manje ingakalungiswa lento ukuthi kususwe le yanto eyafakwa lapha emsakazweni. Kuthiwa ngisho ukuthi ukufiwa konyaka nonyaka ngeke kunqamuke ingakakhishwa lento eyafakwa lapha phakathi emsakazweni. Ngiyacela ngenza ukuthi mawuqala ukungena kuleli khasi lethu cofa subscribe button kule channel yethu Umgosi. Hey wengenza ukuthi ukuvela okushaqisayo ke ngokhozi FM. Mina ke nawe bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu. Siphinde sihlangane kwi-video elandelayo. Dango.